Iphepha lani leli gogo? Ingane ebhalile encane ibhalela ipresent yababdlamini ithi bhala isilithe nje umzukulu wathi kuzobhala mina ngakabe ngisanamathisela. Nayi ipresent ubhalele umzukulu gogo. Kuyavela lapho baba ikhamera ngathi itshekile nje. Oh. Ugogo la uzobonga ungiphe nasi isipho ipresent kade ngizalwa. Ngo-September ngilibele ukuya kaZulu. Ngase kuledi ngangabe ngisathela. Yini lo ibongayo gogo kahle ngale ngikulethele present? Ngiphethwe yiko konke nje. Konke okudayita fene nechibi liyasebenza. Ama products lagcwele la. Namanzi yonke into engayazi. Uma uvula kuvaliwe mina ngisho njalo nami. Uma uvula kuvaliwe nangu lwamkhomba igogo. Ngathi 1500 ngawukhipha care. 1000 intelezi yami evula kuvaliwe le. Yezitha iphinde ivule. Emini umuzi wami ngeke ubone uamanzi udlula ngendlela.